Lo umashonisa odume kabi umzanywa from esidudu.za iNew Vision ngalaqhashi. Iyingozi kabi le ndoda yakuboleka imali wangayibuyisi usenkingeni. Uzokunika yena imali uma uyidinga kana nkinga. Inkinga basuke bangasafuni ukubhadala njengale ndoda le. Manje ulanda laba bangabhadalanga one by one. Hayi untwana shaya 10-1 cause uyabona ukuthi sizocula amagugu. Hayi akaphunyukanga obanjiwe lo. Wokusithulo 3 4 5 khona oshayiwayo manje.